What's the level? You already know we're outside facing nobody. Your first question, my bro, for your chance to win a Coca-Cola, my bro. What is the flavor of Coca-Cola? Bro, Yeah. quite. So dead about this, so dead. Aziwazi ukuyiphendula mina. Masasodlula sishaya omunye umbuzo. Siqaye phansi. Alright. What is the flavor of Coca-Cola? Ikhasi. Bro, what is your type, my bro? Thandinga nenjani, let's. Type. Yeah. Type lethu ngithanda kahlahla ngathini. Ngithanda ingane ezisuka emakhaya bo. Ingane ehlala emakhaya. Because ingane ehlala emakhaya zinenhlonipho nezizotha bo. Azijahi izinto, azithandi futhi lezi zinto lezi ezenziwa la elokishini. Yabo kanti emakhaya ikhuliswa ngenhlonipho futhi nanokugqoka. Sigqoka nje isikhaya bo kahle. Kahle umuntu osuka emakhaya mfethu uhloniphekile. Uyahlala la elokishini. Because ingane zasemakhaya awekho lezi zinto ama-happy, amabhadi yonke lo nto zihloniphekile nje futhi. Ngithanda ingane ekanjalo. If your girlfriend won 1 ticket to go see J. Cole, would you let her go? No. No. Yes. Why? Indaba. Ngoba mangase kuthiwa ngiyamdedela uzohamba yebo abone ezinye izinto mina engingakazenzanga abone impilo ukuthi kahlathi futhi mina ngisemuva ngokwempilo yabo nazi izinto eziphambili egcine mhlawumbe ngenze ngigcine sengishiya kanje. What is 7 times 5? 7 times 5. 7 times 5. The different types of Coca-Cola. Like boy, Coca original. What's the other types of Coca-Colas, Fetz? Cola, no sugar, less sugar. Yeah, ngiyazi Coca for no go, Fetz. engakusho ukuthi ngiyabona